Uthini? Ngiyabonga. Mfethu ngiyabonga kakhulu qhawe lami. In message yanamhlanje nje ngizogijima nayo kakhulu mfethu. Ithi never underestimate the power of small steps. Lovely. Ikhuluma kakhulu mfethu uthi ungayithatheli phansi noma ungawathatheli phansi amagxathu abukeka ngazuthi mancane ngoba uma ikakhulukazi uzohamba i-distance ende kuyakudingeka ukuthi ube nalamagxathu amancane. Iwona ke akwazi ukukuthatha mfethu akise kude. Mfethu ngike ngathi ngibheka la because khona izwe ngilikhonzile kakhulu oKenya no Rwanda. Lapha ko Tanzania khona lentaba okuthiwa iKilimanjaro mfethu. Kuthiwa mfethu uma uyogibela lentaba lena uhamba nale genge le ama tour guides mfethu. Nithi manisuka phansi niya phezulu esicongweni sentaba. Khona lentaba ikhuluma ngeSwahili bathi pole pole. Igama leSwahili leli lisho ukuthi kancane kancane. Kancane kancane pole pole. Namhlanje ngizokhuluma ngaleyo nto mfethu ukuthi uma labantu behamba nabantu beyaphezulu esicongweni sentaba kuya ukuthi abantu benentshisekelo mfethu befuna ukusheshe bafike lapha esicongweni ebese bethi laba bama tour guides kancane kancane. Okusho ukuthi musu ukujaha thatha istep kancane kancane. Uma uswenza ucwaningo ngaleyo nto kuthiwa ukuthatha istep kancane kancane kuyakusiza ngoba ezikhuphuka ioxygen iyashintsha and yonke lonto ingagcina sikulimaza amalanga. Ngifuna ukukhuluma about ukubaleka kwamagxathu abukeka amancane mfethu. Khona abantu abaqeda irace mfethu ngenxa ukuthi bebegijima kancane kancane baze bafika lapho beya khona. Khona abantu mfethu uyayithi uma ukhuluma nabo mfethu bahluleke mfethu ukubuka izibusiso zabo, babuka izinto uNkulunkulu asezenzile ngoba kwesinye isikhathi sijaha ezinye izinto ezenziwa abanye abantu kanti buka ipace uNkulunkulu akusethisa yona kancane kancane. Khona umuntu ostressile njengamanje mfethu kumthatha 10 years ukuthi aqhume from one room to two room. Akanakile kodwa ukuthi uyaphambili ngokwempilo kancane kancane. So namhlanje ngifuna siyibuke le nto ukuthi ibaluleke kangakanani. Ngisalapho mfethu khona enye insizwa omngani wami egijima imarathon. First time igijima lensizwa usiyahlangana nomngani kababwayo kwi-race. Mase hlangana nalobaba mfethu athi babingelelane bajabula asethi mesethu yamdlula lo baba besethu baba indodana lana sigijima you know. Afike kwamanye ama phases athi ubaba indodana ngicela ungagijimi lana sigijima siyahamba yabo. Imphathe kabi lento umfana but out of respect ukuthi phela lo baba umngani kababa wami you know, so I can't disobey him you know. Athi uyabuka umngani nami abangani bakhe kade gijima nabo sebeyadlula beyashwibeka yabo. Kube naleyo nto enhlizweni yakhe ukuthi na usefisa ukugijima njengabo. Athi ubaba hayi ndodana ngoba ngiyakubona ngathi ufuna ukugijima. Manje ufuna ukugijima qhubeka ugijime nabo. Kodwa I can assure you this labantu abagijimayo njengamanje sizobafica phambili sebekhathele sebengasakwazi ukugijima. Athi lo mfana hayi baba khuleka ngizohamba nawe. Uthi umfethu bahamba nalo baba emhambisa ngenyawo uthi ungagijimi lana ke it's time usungagijima. Waze wayiqeda irace nangempela labantu ababeshwibeka mfethu wakwazi ukuthi abadlule sebebanjwa amajaqamba sekungasenzeki lutho mfethu you know. At times uNkulunkulu ukusethisa ipace mfethu kube ngathi impilo yakhe imile. Uma uthi uyabuka abangani bakho bayashwibeka emasayidini kodwa uNkulunkulu listen to that thing umethi never underestimate the power of small steps. Hamba kancane kancane as a pace. You are building up the momentum to finish the race. Akekho umuntu ongasuka eThekwini ngesivinini ayofika eGoli kodwa umuntu ozohamba kancane kwesinye isikhathi mfethu ngamagxathu amancane ngalendlela kuze kube ngazuthi umile. Never underestimate the power of small steps. Ngisalapho mfethu sonke mfethu ngiyathi mangibuka mfethu ilento le mangibuka opopayi nabafani bami laphana endlini akwenzeki mfethu ingaveli le story sika Nogwaja noFudu bengena kwi-race. Mfethu ngifuna onke umuntu osizwayo lesi story njengamanje angaphinda sithathe kancane lesi story akusona istory seyingane kodwa istory mfethu sifuna ukukhuluma nomuntu omdala njengamanje ukuthi uma kuvela opopayi kukhona uFudu noNogwaja begijima kwi-race uNogwaja eqhayisa ngokuthi yena unamandla unakho konke uFudu lunesiququ lolu lakwazi kodwa ukuyiqeda i-race. That story mfethu singakhuluma okuningi ngaso but sifuna ukutshengisa ukuthi slow and steady wins the race mfethu. Stay focused on your goals not kwabanye abantu ukuthi benzani mfethu. I-persistence mfethu keep moving forward. Thatha unyawo olungemuva ufake ngaphambili uthatha olungemuva ufake ngaphambili uze uyiqede i-race mfethu. Wonke umuntu olalele njengamanje abanye mfethu baze ba admit for depression simply because ufeel ongazothi impilo yakhe imile. Iningi lethu we are where we are because of small steps kancane
kancane uma ufuna uqeda i-race kuthiwa mfethu musa mfethu ukujaha kakhulu especially i-race imikinde kancane ngibuyele kuKilimanjaro makugijinywa la kukhushula intaba kuthiwa amanye ama-tour guides mfethu they have a tendency ukuthi mabebuka abantu ababahambisayo entabeni babahambise nge-longer route kuthiwa kusuke kwenzela ukuthi u-acclimatize uma uqala intaba noma ukhuphuka leza intaba kuyakufana u-acclimatize uma ufika kwi-level ethile umzimba wakho mfethu ujwayelane naleyo environment. Today I want to talk to somebody mfethu uthi uNkulunkulu it's not because uyakudelayisa but ufuna u-acclimatize. Sibona abantu abaningi mfethu singeke sikhulume ngabo njengamanje abalinyazwe ukuthi mfethu wasuka from i-level ephansi washoot up waya ko-director waya ku-executive badrowna why because awuzange u-acclimatize awuzange unyuke ngama-level wajwayela ama-roles khona ama-stepis amaningi owagejile abanye abantu mfethu abanakile izinto uNkulunkulu abahambisa kuzona sengivala mfethu kuthiwa success is the sum of small efforts repeated day in and day out kwesinye isikhathi it takes register leyo course every day do something mfethu isiZulu sithi inja yawaqeda amanzi ngolimi bathi pole it's a Swahili word for kancane noma yini uNkulunkulu adlulisa kuyo njengamanje kancane uma kubathatha 4 years from Egypt to the promised land it was for their own benefit ukuthi there was a transformation that was needed. Pole God is love mfethu ngeSwahili ngoba ulimi engilikhonzile lolu eCentral Africa kuthiwa Mungu ni upendo that is Swahili for God is love. Ngiyabonga Vuma mfethu.